Intasenoke, What 14, Galaxy TV, YouTube channel, iyaroka, ikulethela zonke izindaba nomlando, kunjengoba kunjalo. Intasenoke, What 14, Galaxy TV, YouTube channel, iyaroka, ikulethela zonke izindaba nomlando, kunjengoba kunjalo. Mpele sesigabeni la izwe linyakaza osopolitiki bethu especially ama-elders amaningi awo siyawabona impela umgogodla yawukho. Ngisho khona la kumakhomanisi, masikhuluma ngekhomanisi sikhuluma kuphiko olwenza lento ye-socialism mangaphosisi. Yes. So uma senza lento ye-socialism sidinga abaholi abanohlonze nabaholi abanomgogodla abanestand. So uthini mhlambe kulabo abanye abaholi enabo la noma singesibabalule ngamagama othola ukuthi baphethe lento ye-socialism at the same time kwesinye isandla on the other hand baphethe lento ye-capitalism. Because awukwazi ukuhlanganisa indaba ye-socialism ne-capitalism. Manje uthola ukuthi because bala phezulu bese befika kunina bazokwenza lento ye-dictatorship ukuthi bayitshale lento ukuthi uma umkhomanisi uyikhomanisi phatha lezi zinto zombili. Nithini nje mhlambe nina la kwi-grassroots entweni efana nalezo. Yabona uthinta olunudaba ke bambonami ngizozama ukuthi mina umuntu wesisikhathi into ayibeka direct wesisikhathi ayigwegwesele futhi. Yes. But ngizozama ukuyibeka nje ibe clean ibe fishane futhi Uzengabe khona oqhubekayo. yabo. So useyoxola oqhubekayo ngani ngoba into eyenzakalayo njengamanje. Yes. And then amakhomanisi uyasiza at-pusha i-socialism, Yes, not socialism. i-capitalism. Yes. And then we need to understand ukuthi socialism yenzani, capitalist yenzani ngelinye ilanga. So ukube i-structures ze-ANC, SSAP, COSATU zisahlala, namagama u-3 nje kumele ngabe siyake sixoxe ngamanje uma sekuxoxa kuxoxe lezo zinto. Yes. So ama-comrades ethu into asilimaza ngayo especially la e-Ward 14 or na kwezinye indawo yini uyaphuwa siphuwa ukugcina ekugcineni umuntu esekhohliwe ukuthi yini into ayilapha yabo nje umkhuluma nge-socialism angisherisho nakho asidleni sonke njengoba sila ngingadli ngena i-capitalist ukuthi mina ngiyisimamise mina yabo. So ama-comrades into ayenzayo ajaha ukuthi angiyisimamise mina nabangani bami yabo. Kwayithina as i-SACP nakuthina as i-ANC sinaleyo problem into engenile nje engazi ukuthi ingene kanjani. Siyakudinga ukuphila abambonami. Yes. Yabo. But uma ufuna ukuphila musa ukuthatha yonke into. Ngike ngithi uma ngixoxa kubantu ngizokwenza lo mzekelo mhlambe
uzozwela kwabanye abantu njengomuntu odlala ibhola la ebheke kuhle ihleli ngiyakhathaza iground la khona ungineza imillion uthi angakhi iground lasebheke kuhle yabo so mina njengombhele ngeke ngakhe ngedwa lela ground I have to ukuthi sishare makuzoba nama changing room ngifaka igrass ngilokhuzane yamapali njengoba yimina yonke into stand njengoba yimina kuleli million yabo leli million anginikeza umbonambi nginikeza uDlamini nginikeza umkhize nginikeza uNgcobo nabo benze ukuthi that's a socialism but mina uma kuzothi egroundini angakhi iground yonke into ngiyayenza anginawo ama skills zonke umdlalo nompempe yonke into uref iphethwe kwe yabo so into elahleke la emphakathini waseDasenhoek yileyo ubesikuthi thina uma kunezinto la sibizwe yabo sibizwe ngizongena nje direct kuloko ngani ngoba ukhulume ngelento ye socialism sibizwe ngikhumbula ngomunye unyaka bambonambi ilicense yami ngayithatha ngemali yokugoba iqolo la ngenze license so sasibiziwe oma block u7 yabo nje u7 ama blocks A B C D E F G funela abantu mhlambe ngenze example ngisakhumbula funela abantu abawu20 abazokwenza iward 14 wonke afaya lo mabhayi sizoyala ngithi sekuyisaythi yakasibeko njengamanje la kwakune lento kuthiwa ingcotha amathe lento edliwa kuyo yabo sibizwe lapho siyohlangana lapho kuyokwenziwa ifounder kuthiwa abantu bakacutshwayo bangaka abantu base 21 bangaka baka F baka E abaka B nenze ifounder utomule yabo bese kubizwa inamba ukuthi unumber bani ngibona isibathathayo yabo uma usale kulabo uzophinde futhi ubizwe yayibona leyo yini leyo ukusocialize ukuthi yonke into indlaleleke but uma uzongabiza uzobiza igenge yami ukuthi usompisi ujwayelene nobani kufanele ngibize ngijwayelene nabo sekuyicapitalist ke la sekuyimini engifuna ukuba iboss ogombela kwesana so ngingayibamba lapho nje iyona ke into ebulala ama comrades nombutho ukuthi umuntu udinga ukuthi kube ukwakhe angakutshali phansi ewashaya mfowethu shaya mfoka mpela esihlelike la naye umfowethu usompisi isishabasheki la kukhongolose kwiDasenhoek Ward 14 Galaxy TV socela kungene lapha nepage lethu ugooglishe uthi Dasenhoek Ward 14 Galaxy TV bese uyalike usubscribe njalo bese uyakhatha ukhophe upaste senzela lento ukuthi ke siyazi bakwethu eMzansi neAfrika sinabantu abangenawo ama data mhlambe ke wena ke mawune data mawudownloadile wakhatha uma phela usupaste ususendela nabanye njalo usiyosizakala naloya ono 1 minute remaining ngamanye amazwi ke uyabeka kumfoka mpele la sikhuluma ngecapitalism sikhuluma lapha sathi sintshontshe sikhulume ngesocialism ukuthi mhlambe angeke yini kwasiza ukuthi sike siyehlise lento yokuba ogombela sike sibambe leyo yokusocialize because isiza abantu abaningi instead sokuthi siziqeqebana ngamanye amazwi siyabona into abelungu bahlangene when it comes to business amandiya when it comes to business njalo sisele thina ngemuva kwisyllabus because sinalento yokuthi umkhize mekwaqala wenza iTalk shop sesithi nangoku umkhize mfoka mpela usifuna ukuvuka ngathi sithathe le mali sincama ukuthi siyoyifaka kuona ama capitalist instead sokuthi siqale ngabe siqala lento yokuthi irand rotate la eWard 14 ngaphakathi once ngaqala mangicabanga isinkwa ngaye ispaza sikamkhize umkhize nama ngivula inkampani yami ama blocks usezokwazi ukuqala acabanga ukuthi ukhona umbonambo ukhona umbhele njalo namanje nanga umphephetho nje sibaningi la ucover ama city emoto so uthola ukuthi kunabanye abantu abaphumayo bayokwenza ngaphandle because nalenkolelo nodolo wa program engqondeni ukuthi into enhle yenziwa yilabo abaqhamuke west noma abaqhamuka kwezinye indawo simshiye umphephetho sithi ukhava osofa ufuna ukuvuka ngathi mhlambe ke leyo nto okufanele sixoxe ngayo kwesinye isikhathi ukuthi mhlambe noma sicindezelekile ake sinuka amakhwapha ukuthi siyakwemukela yini ukuthi nathi siyingcenye yokucindezeleka kwethu
ngokuthi asifuni ukuvuma ukuthi uma kunento engiyenzayo noma engiyiphethe ake ngihlephule phela ngihlephulela ukhabazela ngihlephulela umbhele naye adle ukuze sikwazi ukuqala manje siphile lempilo yokuthi sikhuphulile igasi yethu esiwathi 14 angifuni ukudla kakhulu isikhathi kuningi kusafune sikhulume nomfoka Mbhele masihlabela mgama lapha umfoka Mbhele mhlawumbe ngakuthi nje kulo 2 minutes omncanyana before bese siqhubeka nenhlelo zethu ungihlephulela uthi obani Angola abantu enike nabamba nabo umzabalazo njengoba usungenile ku-ANC noma namanje enisayiphusha nabo ngiyakuzwa ukuthi uqhamuka phansi kaChutshwayo ngiyacabanga ukuthi wakhelene neAngola masikhuluma ngeAngola ke sikhuluma ngesithundu 21 senzela nomunye osekhaya ngadideki no bambonambe ngizoke ngithi nje sibambe nabo njengamanje maningi ama-comrade ngike ngisabe ukukhuluma ngama-comrade amanye ngani ngoba unyathela ubhozo bese kuphatheka kabuhlungu icomrade siphila kuleso sikhathi nje ngeze ukubalekele lo sokubhekisisa nama-comrade amanye asadlula emhlabeni ezikhulu mhlawumbe sikhuluma nje uphushe i-agenda yakhe yabo leyo nto so ngizokhuluma njengamanje ukuthi sibambe no-comrade uMlondi Xaba okuyena osilidayo so lana ke kwa SACP ngawusihlala umuntu but yonke into iranwa unobhalo kuphumlana so ibona abasilida kakhulu lento SACP lapha eAngola and then uTreasure uTitiza wangobani and then no Windy isibongo ngeke ngisibize sibuye singihlule wezamshana uyena usekela nobhala so nobaba umbanjwa uyisekela lika Sihlalo so bese ke kuba ithina ke supportayo ke lapha napa kule 10 structure sabo so ibona bayilid iAngola njengamanje bathatha kuma comrade njengabo bambanjwa no Zef so mawuthinta indaba kaZefre konje nayo beyingxenye kwakuyikahle ukuvula kweSACP nami ngize ngiyibona ukuthi into enhle esebenza ngempela kungabi nale tendency abantu abanayo kwakuyena uZefre impela wayekwazi ukuthi asikhulu agijima ayifake lento ingqondweni socialism SACP mfowethu ayisibonga kakhulu wayibeka hayi sengigculisekile ngamabomu basho njalo ake sibuye size la kwisikhondla khondla inkunzi emasonto inyoke eyiphindaphindile kulamalanga esibona iziluma iANC African National Congress ngoba phela vele zonke isevala kuyona ngifuna ukuthola ke lamfo kwaSompisi ke njengamanje ngifuna ukuthi njengoba usubalile umlando wakho nokuthi ke njengoba kumabofu uphinde futhi ugqoka ikapisi leAfrican National Congress ngifuna ukuthola la ukuthi uthini ngale ukuthi makunama BGMs uthola ukuthi kunabafowethu abathi mabefike einkomfeni uthola ukuthi bama members kaANC baku good standing kodwa mase kufanakale bangene ngaphakathi kuthiwa sele ukuthi umuntu usentunda no Bruce Lee akavele ku voters roll uthini ngale nto ngoba ngibona ngazuthi walimazila ama comrade amaningi bambonambi uthinta indaba kwanami engiphatha kabuhlungu engithikimezayo into kaANC yawonke umuntu wase South Africa kunento abantu kuyinamhlanje bambonamba bangakayi-understand ngizobuya nje ngikuphendule direct abangakayi-understand abangeke futhi bayi-understand ubona nje kushiswa kukwenziwana abantu benzani abantu abaka-understand uANC abafuni futhi ukulandela abafuna uku-owner that's a problem esibhekene nayo ukuthi umuntu akakwazi ukuba i-volunteer ukuthi into enjani kwazi ukuthi mina I have to own inhlangano yabo
So into ekhona bambonambi is a national crisis ye-ANC. But ke thina esike sihambe kwamanye ama-province uzwe uthi no, it's not a national crisis. It's just a tendency nje yama-comrades athize. Yabo. Ungayiphathi kahle. It's a tendency nje yafatshalwa la KwaZulu Natal or yatshalwa la eThekwini. Ngani ngoba ngibhesi la eThekwini kakhulu. Usuke ngihambele nje. Le membership is an issue, comrade. Si manipulate i-system bambonami. Si manipulate i-system ye-ANC siya. Angazi ukuthi kahle imisenze kwenziwani. Ngikhule ngazi mina ukuthi noma ubani eSouth Africa une right yokujoin iAfrican National Congress. Yes. Beside itiye, beside ukuvinjwa ubani, ukhule ngazi ukuthi une right yokuthi ujoin iAfrican National Congress. Ngizokunabela nje ngiloke ngitshontsha lapha ngibuye ngiye lapha ngibuye lapha. Leya manje yokunqatshela ukuthi ujoin iAfrican National Congress tendency njobe ngishile engenile eyisihlamvu esimbi esingabukeka kamnandi. Ngoba nginombani une right iANC it's a non-racial organization. So lapho angina ukuthi uIndia uyikhalathi umlungu uyini so Rainbow Nation as utata wayenza le 1991 be1991 yes bewini conference le yayila eThekwini yabo iRainbow Nation ithatha wonke umuntu le membership comrade ubokuya ngawe ufuna ukuba imember yakiphi branch yabo ubungaloku uyocela ukuthi mina ngiyokothamela unobhala ubuya kunobhala ngicela ukujoyina inhlangano yeANC that's my 10 rand or 12 rand yabo and then akubuza address obeyilunga kuneze leyo blue slip wakho uma ufika on the conference once one blue slip awulala eminyango ngeke ungangeni conference uzongena kuleyo BPTM or PTM once one blue slip ngiqale manje ukuthi isifuna ukuhlukanisa ngokuthi wena owakiphi kuya ngawe uthando lakho ukuthi ufuna ukuyovolunteer kuyiphi ibranch ngikhule ngazi lokho ukuthi wena uyivolunteer ngingahlala elentweni ngahlala kaMashu what 42 but ngifuna ukuyo branch at 12 it's my right lawyer ukuthi enenge ukhuluma nonobhala ukuthi that's where I want to belong as an ANC member ngifuna ukusebenzela uANC ye-Ward 12 but ngihlala kephi e43 kaMashu yabo so ngikwenze le example ngifuna ukuthatha into yabantu abakude but ngizoyenza le you'll find ukuthi uJZ unomuzi enkandla but ibranch yakhe eseChesterville yabo so leyo nto bengayona iissue bekuya kumina but ngokuthi uyoseva kephi and then uzosebenzela uANC lapho yabo sihluleka ukuhlukanisa between igovernment neANC so lento yegovernment abantu babuye bafuna ukuzoyifaka iANC yabo so nje kunezinto eziningi ezikhathazayo nalento ke wayisho ukuvikela ama position you have to protect iorganization not ukuthi mina njengombhele or usompisi currently ngusihlalo wase Ward 14 I have ukuthi ngidictate ama processes eANC that's a problem which means you don't have leadership so yona lento le yenza ukuthi ama comrades ufica ama comrades egcwele ngaphandle wona you can't ungitshele mina usibonda wendawo akakwazi ukungena ebranchini kodwa ubrancha la akakwazi ukungena kuBPTM akanayo membership yeANC ihlazo yabo seyihleka nje siyixoxa but ihlazo yabo ihlazo and then uyerutshela ukuthi unayo membership but akanayo yabo iANC njengamanje sikhululile yabo leyana le sikhulule ngayo ukuthi umuntu akaye online and then ama comrades kwayona leyo I'm definitely sure ukuthi azoyilokhuza azoyimanipulate nje ayidlale ngayo iprocess uyabona mfowethu ngani ngoba ithi ANC njengamanje uma ufuna ukuba imember hamba online sijoinele ube imember akekho lokho umnobhala ukuthi akuapprove uhambe usuhambe ukhokha imali yakhe ebank ube imember ke ANC leyana ngicathi izosilwela ngokungathi wathemba ama comrades iprocess yakho azoyibreach uzokwenzela example bambonami ama comrades amana khona angena akuregister online but kuthe kune BPGM la enyangeni edlule
ahlulekile manje ukungena khona yabo so ngani ngayo lento ukuthi Yo. iprocess siyakwazi ukuyidlala yabo so into engiphatha Sibona ANC. yabo into engiphatha abhlungu kule last BPGM yayila angazi noma iprovince noma ubani but yilento ukuthi ke aqoqwa akhulunywa kuyenziwa wabona nje yayingasebenzi lento yesystem lokho nje ngakubuka ngase ngithi mhlambe ngoba se covid ile nkuzani I province banikeza igoya yedwa qhubekani with the manual system yabo